Indaba endlonto nophapha ekhanda nendaba enkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. I-Afrika nangaphandle kwayo ezweni lonke jikelele. Umabonakude wakho-ke i-Blaqlife TV igama lohlelo izimpande ezama-Afrika elami uKing Sichaka. Iy'nsizwa-ke zithi Sichaka esiyishaya impunyelo emfoka amancinza kancane ayidedele intombi esokeni. Bingelela abantu ngithemba ukuthi baphilile bakahle iy'ntombi ney'nsizwa nomama nosisi nobhuti nogogo nabo bonke nje abakhona sithemba ukuthi right mase silana-ke sizokhuluma udaba oluthinta abantu nezinto zabo abayisebenzisile, ngabe ukuthwala, ngabe ukudlisa iy'ntombi, ngabe yini, kodwa into nje ephathelene nokulashwa noma nokusebenzisa imithi yesintu. Sikhona-ke sihambe sisethu esinaso namhlanje sokhuluma naso sizwe ukuthi udaba lwakhe luthini. Bhuti asibingelele. Sibingelele kubona bonke abalaleli emakhaya. Ni right? Sikhona singezwa kunina njani? Hayi, sikhona thina singezwa kuwe nje ukuthi namhlanje usivakashele ngani. La udaba lami nginenkinga yey'gubhu-ke mina. Sike sathi sinabafethu besabantu ade sisebenzisa iy'gubhu. Bezisisizayo kakhulu sibaningi nje siyi-group sabantu sabafana abancane nje abakhulayo. Samadela ngokubona-ke nsizwa. Le group bezisisiza mesihamba siye endaweni njengomhlanga oDurban North zisitshela ukuthi ungangena-ke la. Uma ungena la uzokube sesikhona sesithola labo omama abaklinayo sibabambe sibabeke lapha. Sithathe sikuthathayo ngoba phela azisifaka la kunemali khona impela nezinto ezikhala kahle. Kwahamba isikhathi-ke abafethu bathi behambile bengishiyile kwawukusala kwabo-ke lapha ey'nkambini beyozama inhlanhla. Nakhu-ke mina ngibhekene nenkinga yokuthi manje lento angisayithanda angisayifuni kodwa manje ngithi mengilele iyangivusa. Entathu iyona iyangivusa. Ithi akhanje kuyosetshenzwa angazi ukuthi ngizokwenza njani. Inkinga nje manje ngibhekene nayo ngilele. Okungenani fanele ngihlale nje impela ngazi ukuthi yini engayenza ngoba hayi akulaleli. Asithi qala emuva mhlawumbe siyibuke kahle lento siyehlisela umoya singajahe indawo. Ukhuluma ngegubhu. Umuntu olapha ekhaya akazi yini isigubhu? Isigubhu kuyinto okuyikhambana okufaka uyikhamba phakathi. Kuba ney'nkambi-ke esetshenzisiwe ngaphakathi ey'kwaziyo ukuthi zisebenzisane nomoya wakho nawe ngoba nisuke nisebenza. Zikwazi ukunitshela kahle ukuthi okay madoda lana senza kanje, la senza kanje. Ngoba phela kuwe kufike la uthola ukuthi kunamaphoyisa khona azintshela ukuthi hayi igazi lehle phansi. Nangempela kuyodluleka futhi lapho hayi ngabi nankinga. Uyezwakala nje obadusha ukuthi ningabafanyana nisebancane. Kwakuyini inhloso yenu ukuthatha lezi zigubhu ngoba abanye bayithathela ukuthi bakhulisa amabhizinisi benza ini nani nina kwenhloso yenu? Thina sikhule njengoba uyibona manje isikhathi samanje izinto zenzekala ngokushesha. Sikhule sithanda imali sifuna ukushintsha iy'mpilo sisuke emakhaya. Okay. Iy'mpilo zethu zasemakhaya uyazi uma ufika eThekwini uyabona impilo iyashesha kodwa manje wena ufundile awuboni ukuthi yini engasheshisa le mpilo yakho. So manje ufuna ulwazi ufuna ugcina uthola ukuthi hayi nayo indlela esheshayo eyaphambili futhi and masukuyona uyabona iyaphambili. Inkinga ukuyeka ngoba phela ngeke uhlezi usebenza imali isikhona uyasebenza kufanele ukuphumule nawe ukwazi ukuthi uenjoye le mali. Kodwa ayinjoyeki-ke le mali manje masuthi uhleli ekhaya ngoba kufanele ubuye uyosebenza. Nenzani ngifuna ukuthola lapho bhuti wami nenzani nina yini le nenza ngayo kuqala before nithathe igubhu nganani nihlangene ngayo ngoba abanye bahlangana ngebhola abanye bahlangana nina nanihlangana ngayo? Thina ukukhula kwethu sikhule nje sabafana abathanda izinto abantu bekuwukuthi bayithandela iy'moto abanye bethanda imizi emkhulu. So manje isifiso siba khona kuwena ukuthi lento oyithandayo ukhulu uyifise uyifune nawe. Inkinga nayi-ke phela manje asibona labafana abakhule koma-BE nani ekhaya besikhula kuthiwa hayi umfana hamba uyolusa lapha hamba uyibonele futhi masukhulile kuthiwa hamba ofuna umsebenzi. So manje umsebenzi-ke ayitholakali kalula le eThekwini. So kwayiyona ndlela ebonakalayo ukuthi hayi le sokwazi ukuphumelela lento siphumelele. Ngiyaqala kuzwa le shuthi nina nanibamba inkunzi. Inkunzi singasho ukuthi phela ubugebengu buqala kuyona. Okay. So igubhu zazonisiza ngani-ke enkonzini ukuthi ningabonakali mane ibamba nokuthi nanenzani ngazo? Lezi gubhu thina bezisiza kakhulu ukuthi sisizwe endaweni imizi kahle enemali.
Oh, njengokuthi mase siyagibela sihamba siye eDurban ngemoto. Okay. Abelungu ngo 4:05 bayaphuma bashiyo oGladys sasibabiza ngoGladys. Yeah. Umlungu mabethu njalo lapho. uGladys siyazi ukuthi ngoba kusele uGladys lapha kunamagolide mhlawumbe afike abekwe kuma safe kunento ethile ama TV lokho okubizayo. So siyasithathe kona sihambe sokudayisa. Kuthi kubize emalini emumvana asinendaba nalokho esinendaba ukuthi sithola imali manje sikwazi ukuthi emumva kudliwe. Bapha abafuna abanye njengamanje. Abanye sikhuluma nje sihamba phezulu kwabo. Sure. Ngoba phela lento ngoba ngisho ukuthi ihambe nenhlanhla zakhona zibuye zikushintshela ungazi kanjani. Ngoba kubuye kuthiwa abanye basasebenzisana nabo babethi fanele sibuye siyikhuphule. Ngongaziyo ngolwazi ukuthi leyo nto yenziwa kanjani. Igcina nakho ukisishiya kulezi inkinga engibhekane nayo ke manje. Mhlawumbe angibuza wena ngoba nginawe la. Mawuthi lento yayikuvusa ebusuku ithi hamba okwenza into ukuthi wawuzizwa kanjani after lento? Kwakuba uwena siqu noma wawungazizwa mawuyenza wawubona usuqedile kwakwenzakalani? Ngale nkathi ukwenza konke lokhu umqondo wona uwafa usuku usebenza nawe kodwa konke okwenzayo ngathi khona into ohamba nayo. Okay. Ekuyiyona ekwenzisa ngokusheshsha konke okwenzayo uma uthatha ngokusheshsha. And mekukhona inkinga ezowenzakala iyakutshela ukuthi hayi ngathi kuzoba khona okwenzakalayo ke manje kuzokwenzakala manje. Yabo lonto so phuthumani ngamandla. Empela uthola ukuthi mase sithi sesiphumile lapho sesiphuma ngomgaqo kule ndawo esikuyona hayi impela na amaphoyisa ayangena. Yabo mhlawumbe umakhelwane ukhulumile wathi awubona abantu engabaqondi ukuthi benzani lapho egcekeni. Sesiyophuma kanjalo esihambeke thina. Nani ngophunyuka bemphethe. Hawu amaphoyisa ezwa ngegama. Manje asigoqeke bhuti wami size la ekuthenini njengamanje uthi awusayithandi wena lento. Awusayithandi nje usayenza noma awusayithandi usuyiyekile. Angisayithandi ngiyekile kodwa kufike la ukuthi manje ingivusa ngempela ngiyabona ukuthi hayi mengavuki la shuthe phela ngiyakubuka ubuthongo ngifanele kuyangiphoqa ukuthi angivuke ngihambe ngiyowenza lento efanele ngiyenze ngiphinde ngibuye ngikwazi ukuphumula. Ikuvusa kanjani kamnandi lithi vuka kwenzakala? Kuba ngathi nje khona indoda ekuvusa ethi indoda sami. Nesankahla. Ngathi nje uthi sambe uyangibamba athi indoda sami donsa nangesandla la uthi sami. Na ubone ukuthi hayi lo muntu ngibiza imali impela imali iyathanda uma ngithi asambe la kuvusela imali uyavuka uhamba. Goqa mfowethu usho ukuthi thina njenge Blaqlife unasekusiza ngani ababukele ekhaya funa bakusize ngani? Bengathanda ukuthi Blaqlife ingisize kule nkinga engibhekane nayo ngoba angisathanda ukungalali and inkinga lena nabomndeni angikwazi ukubachazela ngoba manje ngizothi ngiyiqala ngakuphi ngoba okunye enginakho nabo bayakujabulela. Inkinga manje ibhekane nami. Yabo. Ngiyafisa ukuthi ngithole usizo and ngingaxwayisa nomunye umuntu ukuthi engene azi ukuthi lento ihamba ifike ku. Mfowethu asibonga kulesikhathi sakho. Bonga. Alright sicabangeke ukuthi bonke abantu ke bakutholile okushiwo ubhuti bezwe ukuthi ukhala ngani nilalele nibukile sizomthola ke babugasa siza ukuthi ngabe kuthina kwakho kuphawula uyasazi nesigubhu sokhuluva ngoba ngazi ukuthi kulokho sikhuluma ngesigubhu sokhuluva. Right hlala nathi masibuya ngapha eTolo sikhuluma nobabugasa. Nina bendlondlo enophaphe ekhanda nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva sasiphinde sabuya ke sinani la ehohlelweni impande zama Africa ku Blaqlife TV njengoba besishilo ke emva kokuthi siyayitolo ukuthi cha sizokhulumisana nobabugasa siza ukuthi ngabe uyasazi nesigubhu sokhuluva omaphunyuka bephethwe noma mhlawumbe omanyamala le ndaweni siza ukuthi khona into ekanjalo noma mhlawumbe amampunge nje lawa babugasa siyabingelela. Awusibingelele msakazi sibingelele kubabukeli beBlaqlife TV. Asiqale eqhulwini baba sizwe ngokwakho ngolwazi lwakho njengodokotela uGasa ikhona into enjengale sikhuluma ngayo njengamanje isigubhu sokhuluva. Thokoza khehla lami sikhona isigubhu sokhuluva. Ngiyamuzwa uyakhuluma ubhuti lokade ephuma la ekhehla. Khehla lami lento le kahle kahle icatshwe kuyena egazini. Yabo. Lesigubhu lesi siphila kubona egazini noma ngasithatha lesiya isigubhu singahlali kuyena. Kodwa lento isuke isebenza ngayo ithuthandaba ilona elimtshelayo ngengaphambili likwazi ukubona kuqala
kungalokhuzi kungakenzeki into ifana nani lento umsakazi ifana noma kuthiwa unesithe emndenini yabo uthi uyahamba enyangeni utholi lo muntu lo okuyena ositha sakho useyazi ukuthi wena ubuye enyangeni ethize yabo lo nto usuke egaxa into kanjalo ithuthandaba njengoba likwazi ukumtshela ukuthi hayi inamaphoyisa ngaphambili yayibo lona kusuke kuyithuthandaba lelo lisuke ligaxiwe yaphila kuwena lento ayisipoke ngoba naku manje iyamvusa ngishaselele ebusuku yabo. Ngifuna ukuthola la dokotela ngoba abantu lapha ekhaya mhlawumbe ngabuka le story njengento elula nento nje Blaqlife why nisilethela idola eyiwiki kanje kodwa egcineni ubugebengu yona into esibhekene nayo South Africa abaqhakezelwa abantu bayabanja inkunzi abantu baphucwa imoto abantu mhlawumbe uma ngahle kuthiwa ake uxoxe njengodokotela uke wabhekana nezimo ezifana nalezi udlula kanjani kuzona abantu bayakwazi ukuthi basizakale uma besenkingeni efana nale lapha kaGasa. Thokoza khehla lami bayakwazi abantu ukuthi sibasize enkingeni ezikanje entweni abasuke bezigcabe egazini ezisuke ziphila kubona zisuke zibahlupha siyakwazi lapha kaGasa ukuthi befuna siyishintshe siyenze enye indlela ngoba makuyizizwe ngempela uthothi zihlangene emkhulu aziphume yabo siyakwazi ukuzijika lezizwe yabo ngisho nomuntu wesifazana uthothi ufaka izizwe umsakazi lapha kaGasa siyakwazi ukuzijika sizijike ehlole simenze abe isangoma straight sijike zona izizwe khona lezi ezibhonga ngaphakathi umsakazi uthothi zikhuluma kuyena ngaphakathi into aphoswa kuyena kudala engase esahamba izinyanga yangaphuma thina sikudlisa ukhamba lapha nolunye ukhamba sikucabe ngamanye amakhubalo ijike lento sesiyayijika ke manje ayikusebenzele yabo into engakusebenzeli yena ubhuti lo somsiza somkhipha lento sikhipha iphume kuyena ngoba isipoke sikhipha sisilahle siphume kuyena mase siqede ke manje sesiyamkhanda ke manje ukuthi ke manje akaphila impilo eright ke manje simvulela inhlanhla yakhe ke manje azalwa nayo yabo ukuthi yonke into yakhe ke manje ibalance impilo yakhe ke manje ngingabonakala angabe saba nayo ukuthi kube khona into ezomshusha ngemuva imvuso ukuthi hamba osebenza kube khona into ezomenzisana somnika into yokuphila. Mina nganza ukuthi ngimethulwe inhlelo nje kwiBlaqlife TV abala bendabuka ibona abazi bejule ngezinto esisuke sikhuluma ngazo la elakho lokugcina eliqhamuka ngqo esigodlweni noma endombeni yakaGasa oltshela abantu ngezingane zabo ezikhulayo engacishe ziwole ogibeni elifana lo kamfowethu athi msakazi ngingasho ngithi mina emakhaya ezinganeni ezikhona manje lento le eyenziwa ubhuti lo eziningi umsakazi ziyayenza zikwazi ukuthi umsakazi ngisho nanekhadi molisebenzisa zithenge ngalo ikhadi lakho lingekho uthothi likuwena ngokuthi zikwazi ukuthi zilishuthe kakhulu kanje labafana laba abancane laba abakhulayo yabo izinto futhi umsakazi bazisebenzisa ezinye zazo bazilanda kuthina nalezi zinto umsakazi lezi zokuthi mangabe befika ku-ATM uthola bazofika ku-ATM ufika udomeke umsakazi ulutheke nje umqondo uhambe yabo kunemithi esetshenziswayo ukwazi ukuthi uma ufika kuwena sifike kube ngathi yakusiza ufika ulale umsakazi uzuphapha mesehambile ukuthi hawu ngivume kanjani entweni kanje yabo kunemithi esuke igcatshwe kanjalo egazini uma sifika kuwena intambi ibhande ukwazi uma ufika kuwena ufika uvumele yonke into esishoyo uzuphaphame ngesikade abantu sebehambile siyayenza leyo nto lapha kaGasa umsakazi yabo kodwa ngisho ukuthi into engiyihambisa phambili leyo ukuthi phela umuntu usuke efika naleyo nkinga leyo asuke efuna ukufika ngayo ethi usehlupheke kakhulu ufuna ukusizwa umuntu kuya ngokuthi indlela asebenza ngayo ukuthi usebenza kanjani umsakazi yabo. Yezwala dokotela banikeza inombolo othola la kuyona nendawo osebenza la kuyona umsakazi mina ngisebenzela ka-A endaweni yaseMlazi eThekwini inamba yami ithi 081 45 78 132 siphinde it's 081 45 78 132 ikhona enye umsakazi izobhalwa lapha escreenini ezansi. Okay sibonga kakhulu dokotela. Thokoza kahle. Sibonga kakhulu ke nani babukele emakhaya beBlaqlife TV qhubekani support and comment kwi-comment section sinithanda kakhulu siyabonga kakhulu namandla nesinika wona thini Phawule nala senza khona amaphutha siyakwazi ukulungisa ngenxa yenu siphinde hlangana ngokulandelayo igama lami uKings Chaka sale kahle.